Ifolosa ngabo bonke abaholi bayabaphezulu i-African National Congress ukuba bazoyigayela ivoti KwaZulu-Natal. Lesi sifundazwe ke sinabantu abangaphezulu kwezigidi ezinhlanu ababhalisele ukuvota. Iqembu elibusayo lithemba ke ukuthi lizovotelwa okungenani ke ingxenye ukuze lizokwazi ke ukubusa isifundazwe. uThulani Mnyandu ungesinye sezakhamuzi zasemhlasini ngaphandle kwaseVerulam ezikhononda ngogesi kanye namanzi ahlanzekile, kodwa yize kunjalo uthi uzovota. Hayi ilokhuzana asimshaya okumele enze simshaye ngokuthi asizokuvota. Singamshaya ngokushintsha isivotela omunye mawukuthi asathandi kodwa sokuyo ukuvota. Kuningi esikhala ngako, asinamanzi, ngugesi uyasihlupha. Indawo esihlala kuyinantuthuko, zindawo zokuchitha odoti ziyabheda. Umsele hamba phambi kwezindlu kuyanuka nje. Iza kancane ke intuthuko emhlasini ngokusho kwekhansela lendawo ke inomnikazi ozimele okwenza kube nzima ke ukuba kwethulwe izinhlelo zentuthuko. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula uthi ke benza konke okusemandleni ukusombulula izinkinga ezihaqela umphakathi. Yes, there are challenges that have been there. They are correct. It has been water, it has been electricity. There's been issues of connectivity in terms of, sanitation. But as we speak right now, and I also speak to the issues arising from our manifesto, the biggest issue here, young people here in this area are affected like all other areas by a challenge of disengaged youth. Njengoba selisemume ke ukhetho i-ANC kanye namadlela ndawonye ayo kuyisankho kanye nekhosathu sebewunyusele kwelinye igiya ke umgqiqo ukugaya ivoti kakhulukazi la KwaZulu-Natal. Ezindabeni zethu ku Channel 163 ulethelwa iNewsroom Africa nginguNtando Mnyandu eThekwini.